Kusephi nawe naye injabu fuck off nawe Fuck nawe olwakho nolwandle fuck off wena imahhala lento fuck off wena hawu naye injabu uyakhuluma ngolwandle ngalona lwakho ubaba kabasebenzanga uma wakho nobaba kabasebenza that's why ulapho baba khona uma akabana lutho that's why ulapho fuck off wena fuck off yakuthi msana iphikisi uyaphikana uthi msangaba phezulu uyaphika ngithi utho uyaphikana hayi ngabo ephaka kusekho mina sesihluleki bo ngoba ihluleki ingakho uzobhidlana namanzi ingakho uzofisana nomhlabathi umhlabathi engawona wakho nayi njabo khulumela umhlabathi engawona wakho sola umsebenzi baba sola umsebenzi uyake ihlabathi kuseki Shaba solwandle kuseki okof futhi mothana ayinjabo bakhulumela ulwandle ayinjabo ephana amobheka uqalekile yini uqalekile noma ufuna mina woza la Siyabingelela ngonzakethu siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi wenza kwethu lana ke owesifazane ushaqise abaningi ezinkundleni zokuxhumana lapho edelela khona umuntu wesilisa ozizamelayo ngokwakha imibukiso abumbe noma baze lapha umhlabathi akhe izinto ezihlukahlukene kushuthi nje kuyena kuyafana nokuthi iart kuyena but lo ona owesifazane ukhombisa ukumbukela phansi nokumcwasa emtshela ukuthi akayilutho obaba bakhe abasebenzanga ngane zakwethu ke lokho kushiye abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana bekhathazekile ukuthi how lo sisi waze wangaba nenhlonipho ngane zakwethu kungabe kuthini ukuphawula kwakhe sihlangana lapha kwi comment section sizofollow lakho ukuthi wangithini lolu daba noma lo sisi unayo inhlonipho noma akanayo ubhuti ungabe ube nephutha noma mhlambe kufanele sizwe udaba lwabo bobabili ukuthi iqale ephindaba ngoba naye siyamuzwa lo owesilisa ethi unyoko kushuthi khona inkulumo engacoshekanga kulo wesilisa because ube kude kodwa lo owesifazane ube seduze manje kwethu mina nawe bengathanda sihlangana lapha yana kwi comment section siphinde sihlangana kwi video elandelayo danko